nganza kwethu siphinde sinamukele kuphi khona ePeople's Park kwi-Mother of All Maskandi Festival. Umlando uqophekile uqoshwa umfana waseNkandla uLimit. Mfowethu uzizwa kanjani? Naku uqopha umlando ebusuku kuyosa wena awuqopha umlando. Ya ngijabule kakhulu bhuti kusho olukhulu ukuvotela abantu. So like ukuba namavoti asuke mangaka uvotela abantu kusho olukhulu ukukhombisa uthando nokuthi abantu bayawuthakasela umsebenzi wakho. So nje ngijabule kakhulu. Yeah. Lokhu uqalile nje umculo abantu bayakwamukela abantu bayakuthanda baya-accept kakhulu music wakho. Yiphi mhlawumbe irecipe onayo? Irecipe onayo into oyisebenzisayo lothi iyona ngithi mangiyithakile ngenze sure ukuthi ingoma vele izoba popular. No, ukunderstand into esuke ifuna abantu ngaleso sikhathi. Yeah, ngicanthi lokho nje kuphela akukho okunye. Mhlawumbe yini ongayisho kubahleli bomcimbi ukuthi bahlele umcimbi okule magnitude wazakwazi ukuwina iquantum ukona? Ngiyabonga kakhulu ngithi nje nangokuzayo waphinde futhi bebuye ukuze sizobaningi singabaqulu sibe nama-quantum. So nje ngiyabonga kakhulu beqhubeke bekwenze lokho abakwenzekile. Siyakubongela ngale. Siyabonga.